UJESU KRISTU UYINKOSI. Ngiyathoba kakhulu ukubingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, abefundisi omama befundisi, abavangeli omama bavangeli, omama obaba, izintombi nensizwa, Sunday school, umshayeli umphathi ohlelo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Omi lapha ngaphambili umama Maseko usuka eThongathi endaweni ekuthiwa isehamba nathi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nimandla konke ompile nami lokuthuka lokubamele lapha. Nginikezwe izwi lesikhombisa elitholakala kuLuka chapter 23 verse 46. Ngizocela ozongifundela izwi elikhulu elakhulunywa inkosi yethu Jesu Kristu, izwi lokugcina. Ngizocela ozongifundela Luka 23 verse 46. Luka 23 verse 46. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokhu wafa. Haleluya. Izwi lesikhombisa inamba 7 isho ukuphelela. Sekuphelelisiwe konke inkosi yethu Jesu yamemeza ngezwi elikhulu yathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Maqede yafa. Ukuba akufikanga kulesi sigaba sokuthi inkosi ibeke umoya wayo ezandleni zikaNkulunkulu uBaba, ngabe mhlawumbe mina nawe asikho la. Ngabe mhlawumbe mina nawe izono zethu akuqedwanga, akupheleliswanga ukuthethelelwa nokuhlanzwa kwazo. Kodwa ngenxa yokuthi kwafika la, sekufika leli gama, sekukhona leli gama elithi uJesu Kristu umfeli wethu. Sekufika ekuthaneni siyibandla uNkulunkulu inkosi yethu Jesu alithenga ngegazi lakhe, alifela ngenxa yokuba kwafika lesi sikhathi. Kwasekupheleliswa wonke umsebenzi inkosi yethu Jesu kuba ife, ukuze imbelwe ifike phansi ethuneni iyonqoba ithathe izihluthulelo zokufa nezehayidesi. Kwasekupheleliswa ukuthi inkosi yethu Jesu Kristu ithi izwi lenkosi 1 Peter chapter 4 verse 6, leli vangeli lashunyayelwa nakwabafileyo. Kwafika isikhathi sokuthi imbelwe inkosi yethu Jesu, ngoba yayingeke imbelwe iphila, kwadingeka ukuthi ithathe umoya wayo iwubeke uNkulunkulu Baba, bese iya phansi ethuneni iyoziveza. John 14 verse 6 uthi uKristu Jesu uyindlela neqiniso nokuphila, akekho oya kuBaba ngaphandle kwakhe. Kwakufanele ukuthi laphayana ethuneni kwakunobaba o-Abrahama, oNoah, ababehambe emhlabeni bengakayiboni inkosi yethu Jesu eyindlela neqiniso nokuphila. Babengeke bakwazi ukuya kuNkulunkulu kuBaba, bakwazi ukuthi kupheleliswe inkosi yethu Jesu ibizwe ngokuthi iyizibulo labafileyo. So iyoveza izandla kubo bonke ababesemathuneni ababefe bengayibonanga, babone amanxeba, ukuze uma isivuka ngosuku lwesithathu inkosi yethu Jesu isiba yizibulo labafileyo, nabo bakwazi ukuthi bayohlala eduze kukaBaba uNkulunkulu Baba, sebeyibonile inkosi yethu Jesu, ngoba akekho oya kuNkulunkulu Baba engayi nenkosi yethu Jesu. Inkosi yethu Jesu kwadingeka ukuthi ibeke umoya wayo uNkulunkulu wethu uBaba
ukuze laphayana okwakukhona khona iparadise phansi emhlabathini phansi komhlaba iyolikhuphula iparadise liye ekhaya ezulwini kanye nabo bonke abangcwele abahambe emhlabeni ngobungcwele nangokulunga. Haleluya. Lisho ukuthini-ke lelizwi lokuthi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami kithina esingabantwana bakaNkulunkulu. John 1:12. Bonke abamamukelayo baphiwa amandla okuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Nathi uma sihambe singabantwana bakaNkulunkulu imizimba yethu efayo nathi siyokwazi ukuthi makufika isikhathi sokuthi siyahamba emhlabeni sisho ngesibindi ukuthi uNkulunkulu ngiyawubeka umoya wami ezandleni zakho. Sisho njengoStefani encwadini yeZenzo chapter 7 verse 59. Uma uStefani bemkhanda ngamatshe uthi usho ngesibindi uthi Nkosi Jesu uyamukela umoya wami. Ukusho lapho uStefani ngoba kwiZenzo chapter 6 sizwile ukuthi uStefani wayeyindoda enomoya kaNkulunkulu eyayihamba ngobungcwele. Umbuzo omkhulu uthi mina nawe uma kungafika isikhathi sokuthi imizimba yethu efayo iyafa manje umphefumulo wethu uyaphuma siyoba naso isibindi sokuthi Nkosi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ngiyawumukela inkosi yamukela umoya wami. uKolose 3 verse 1 uthi uma navuswa kanye noKristu fonani okwaphezulu. Athi verse 2 nakani okwaphezulu linganaki okwasemhlabeni. Abesethi verse 3 wakhona ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu uNkulunkulu. Haleluya. Uma sihamba la emhlabeni sahamba njengendoda ekuthiwa uStefani, sahamba ngobungcwele, sahamba sinomoya ongcwele. Nathi ukuphila kwethu khona sisela singakafiki lesi sikhathi sokuthi umzimba siyafa kufanele sinikele umoya wethu kuNkulunkulu. Siyosho nathi ngesibindi ngoba ukuphila kwethu vele kufihlwe noKristu uNkulunkulu. Akufihlwa-ke ukuphila omuntu ongcolile uKristu. Akufihlwa kuNkulunkulu kanye noKristu ngoba uKristu owasho lamazwi ukuthi Baba ngiyabeka umoya wami ezandleni zakho ngoba uphile la emhlabeni engenasono ehamba ngobungcwele. Athi 1 John chapter 2 verse 6 athi uma nihlala kuye hambani njengokuba naye ahamba. Okuwukuthi masaphila la emhlabeni ukuze ukuphila kwethu kufihlwe kanye noKristu sidinga ukuhamba nathi singenasono, sidinga ukuhamba nathi singcweliswa. Athi 1 Thessalonica chapter 5 verse 23 athi inkosi yokuthula mayingcwelise ngokupheleleyo umoya nomphefumulo nomzimba uze kube sekufikeni kwenkosi. Umbuzo omkhulu uthi engabe wena uma kungafika isikhathi sakho njengamanje sokuthi lo mzimba noma impilo yakho iyaphela njengamanje ungaba naso isibindi sokuthi Nkosi yamukela umoya wakho. uStefani ukusho lokhu ngoba uhambe la emhlabeni ezigcwelisa njengoba kusho izwi lenkosi u1 Thessalonica chapter 5 ukuthi makungcweliswe umoya, ungcweliswe umphefumulo, ungcweliswe nomzimba kuze kube sekufikeni kwenkosi. Yini-ke eqebula ukuphila komuntu kuba kungafihlwa uKristu? Zimbili indawo. Akwenzeki ukuthi kube khona ukuphila komuntu phakathi nendawo untanta nje emoyeni. Uma ukuphila kwakho kungafihliwe kuKristu kufihlwe kuSathane. Yini eyenza ukuthi umuntu ukuphila kwakhe usuke uKristu uNkulunkulu ezulwini ukufihlwa khona ukungayenzi intando kaNkulunkulu?
athi John 14 verse 15, uma ningithanda kusho inkosi yethu uJesu Kristu, uma ningithanda yenza kanjani? Gcinani imiyalo yami. Abesethi verse 21, uma imiyalo yami ihlala kini, niyakuthandwa yimi nithandwe nami baba. Haleluya. Kuyilapho uma sigcina imiyalo kaNkulunkulu ukuphila kwethu kufihlwa uNkulunkulu kanye noKristu. Singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungcwele, ngakho okungengcwele akusondeli kuye. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. So yini-ke esusa ukuphila komuntu kufihlweni kuKristu ukuze nathi sibe nesibindi ngosuku lokufa ukuthi esandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Sibe nesibindi kwamanje ukuthi Nkosi ngibeke umoya wami. Uthi uDavide kwiNkubo chapter 31 verse 5 uthi ngiyabeka esandleni sakho Jehova uNkulunkulu umoya wami. Uyawutenga uNkulunkulu Jehova othembekayo. Ngabe uyakusho yini wena njengamanje ukuthi esandleni sikaNkulunkulu uyawubeka umoya wakho? Unjani umoya wakho? Ufanelekile yini ukubekwa esandleni sikaNkulunkulu? Singenza kanjani ukubuyisela uma kambe kungenzeka ukuthi umoya wakho uxebukile ekuthandeni ufihlwe kanye noKristu uNkulunkulu? Okungenzeka ukuthi kumanje silana umoya wakho ufihlwe kuSathane, uhamba ngezindlela zikaSathane. Kunye sifanele sikwenze kusukela manje noma sihlukana la noma khona manje. Incwadi yesililo chapter 3 verse 40 uthi ake sizicwaninge, let us search our ways, ake sizihlole bese siyabuyela kuNkulunkulu. Kunye sifanele sikwenze ngoba asazi, akekho wazi ukuthi umoya wakhe ukuthi njengamanje njoba ngimile ngiphila njengamanje kunini la okungavela ukuthi qini kuphele manje, akekho owaziyo. So njengamanje asiqale manje umuntu nomuntu azicwaninge, umuntu nomuntu azihlole. Uthi umpostoli Pawulu encwadini yabaseKorinte, zihloleni nina ukuthi nisasekukholweni yini. Kungenzeka ukuthi umuntu ushisa indlela, uvuthisa indlela eya enkonzweni, uvuthisa indlela yokuthandaza, yokuhlabelela, mhlawumbe neyokushumayela, kodwa akazicwaningi uma eseyedwa. Phela asikholwa ngoba sisenkonzweni. Ukukholwa umuntu kubonakala eyedwa engabonwa abantu. Ukukholwa komuntu kubonakala eyedwa noma esemsebenzini, noma ephakathi kwabantu abangakholwa, noma ekomakhelwane. Uyazihlola yini, uyazicwaninga yini, ubese uyabuyela kuNkulunkulu ukuze ukuphila kwakho kufihlwe, kuqhubeke kufihlwe kanye noKristu, ukuze lenzeke lelizwi leNkubo chapter 31 verse 5 ekusho uDavide, umoya wethu sihambe usesandleni sikaNkulunkulu, uNkulunkulu ewutenga ekwenzeni isono. Sibuyela kanjani ekuthandeni ukuphila kwethu kufihlwe kanye noKristu? Sibuyelwa ngokuvuma isono. Uma usuhlalile phansi nawe wazihlola wabona ukuthi hayi ngonile la, angenzanga kahle la, uNkulunkulu ngikhumbuze zonke izono zami, bese uyasivuma. Ngiyacela ukusho mntakababa ukuthi inkonzo yokuvuma izono akusiyona ijoke lena abantu abayenzayo, akusiyona igame, akuyona umdlalo lona udlalwa abantu ukuthi umuntu asivume namhlanje isono ngaphambi kwakusasa ubuyela kusona. Akusiyona umdlalo ukuthi umuntu akhulume ukuthi hayi ungasenza lesi sono sesobuya bese siyabhala ngoba sezwa ukuthi ubaba wathi uma usibhalile izono zakho noma ungafa uyongena ezulwini. Ngicela ukukutshela mntakababa ukuthi uNkulunkulu obona konke nobonayo ukuthi wena udlala umdlalo wokusiqeqa isono nangesikhathi usuthi uyasivuma njengomuntu eqeqa izambane evikela ukuthi izambane lake lingagebhuleki. Noma ungasiqeqwa ngisho angakhuleka ubaba wethu athi uNkulunkulu makakuhlanze ngegazi lakho abuyisele ukuphila kwakho kuKristu lapho kufihle khona uNkulunkulu. Ngicela ukukutshela ukuthi uNkulunkulu obona konke, okubonile ngesikhathi
isono senza nobonayo ukuthi wena udlala umdlalo wokuvuma isono, wena udlala umdlalo we-debate wokuphikisana ngokufuna ukubonakala ukuthi uyafundisa. Ubaba wethu umpostoli ngakho ufundisa ngenkonzo yokuvuma isono, wena uyadebate ngaye, ufuna ukubonakala ukuhlakanipha nokwazi kwakho. Ngicela ukukutshela ukuthi inkonzo yokuvuma isono ayiwona umdlalo, inkonzo yokubuyisela ukuphila kwakho ukuba kufihlwe kanye noKristu. Uma udlala umdlalo, uNkulunkulu okunguye, hayi lona ovuma kuyisono, uNkulunkulu okunguye obona konke ukuthi wena awukafiki ekuthaneni ubuyisele ukuphila kwakho la kufanele kubuyele khona. Awukafiki wena ekuthaneni umoya wakho uwubeke ezandleni zikaNkulunkulu ukuba ahlale ewuhlela. Ngicela ukutshela ukuthi kufana nokuthi izono zakho azihlanziwe kushamathandaza ovuma kuye athi kufafaze igazi lenkosi uJesu ukukuhlanze, kodwa kufana nokuthi awenzanga lutho. Inkonzo yokuvuma isono intando kaNkulunkulu, inkonzo yokuvuma isono inkonzo yokuthi uma kuthiwa uyaphela ngawe namhlanje usho ngesibindi uthi umoya wami ngiyawubeka esandleni sakho uNkulunkulu uthakathe, bese uyahamba uyohlala kanye noNkulunkulu, uyohlala kanye noKristu eduze kwesihlalo sobukhosi. Sengathi uNkulunkulu bengasisiza siphelile isikhathi sokudlala ukukholwa, siphelile isikhathi sokudlala ukuvuma isono. Udlale uvuma isono ngoba ufuna ukuthola umsebenzi, udlale uvuma isono ngoba ufuna ukuxazulula iy'nkinga zakho. Uyakubona ozobuyisela ukuphila kwakho lapho kufanele ufihle khona uKristu kanye noKristu uNkulunkulu. Uyakubona okuzothi ma kuphela ngawe uthi uyasho, noma ungasho kakhulu uthi ngiyawubeka umoya wami esandleni sakho, kodwa ngeke azawubeke ngoba ubonile ukuthi wena ubudlala umdlalo usaphila emhlabeni. Inkosi yomusa imbusise uJesu Kristu uyinkosi. Amen.